Nginibingelele ke futhi nginamukele eMakhaya TV. Bafethu ke nani niyazi ngaso sonke isikhathi kuyintokozo ukuthi siye eMakhaya TV, sivele emafonini enu, sivele kuma laptop enu, sivele kuma smart TV enu ngoba ave ninemali nibuka YouTube ema TV. Kodwa ke siyakujabulela konke lokho. Sijabulele nayo yonke support enisinika khona. Ningakhohlwa ke qhubekani ni subscribe. Mawuqala ukubuka le video sicela usubscribe, ulike, uphinde ucomment ukuthi usibuka nje ukuphi. Bafethu ngeke ngande kakhulu. Namhlanje nginiphathele udadewethu la ongiphathele istory. Yazi ibhlungu indaba yokulalela istory umuntu mayesakutshela efonini or mandibane ngivimba ethi sithe konke ngifisa ukuxoxela yona. Mase usuyizwile wena ufisa ngathi ungavela uyixoxe wena kodwa ngeke ngande kakhulu ngizovumela udadewethu esixoxela into engakutshela nje ukuthi beka indlebe emlaleli size nodaba. Siswami ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele eMakhaya TV. Yebo ngiyaphila bhuti wami unjani? Hayi ngiyaphila uthi ngisondele ngoba manje ngathi sesiqhelelene kakhulu senze i-long distance relationship abantu bayijwayele kumjolo bahetha nje baqhelelene. Ngiyaphila siswami njani? Ngikhona nami singezwa wena. Hayi njengoba bese ngishilo ukuthi ngiyaphila. Angazi ngiqalephi kodwa ngakujabulela ukuthi sivele sihlale phe kwalo daba. Kwenze njani? Hey ngize bhuti ngibhalele la nginenkinga la ekhaya. Kusho ukuthi nje ubaba washona. Ubaba mangabe eshona kusho ukuthi ke umama ekhambeni kwesikhathi njengoba wazi nawo ukuthi umuntu wesifazane mangabe ekhambe umnyeni wakhe esethe kuba mncanyana uyethande naye ukuthi athole umunye umuntu azohlekisana naye. Kusho ukuthi umama ke khambile ke isikhathi ke waze ke wathola ke omunye ubaba bebathola abantu bejola nabo kodwa shuthi bekungeyona into ebisirious ngoba abanye bebathola mhlasimpe simbone ehamba yena ekhaya engabuyi nathi siyibonele because besisesikhulile kodwa ke egcineni kuze kwaba nalo osefika nje impela ekhaya ahlale khona okuze kwenza ukuthi ke obhuti bami mina ngizala nabafana abawu4 okuze kwenza ukuthi obhuti bami nabo beze bedecide ukuthi hayi no lento lesiyenzeka la ekhaya abasayithandi badecide ukuthi bephumeke ekhaya. Mina ngasala ke nalabo abanye odadewethu because singamantombazane besingesize sikwazi ukuphuma. So yaqhubeka ke lento ke na lo baba ke lo bese semtholile ke wagcina lo baba ke sengazi ukuthi sekubaba wethu nathi ke esinikeza uthando. Uthe mangabe lo baba ke lokho esinikeza uthando angazi umama ukuthi ena kwenzakalani nami ngahletshela usisi wami omncane sengazi ukuthi umama lo baba bese nokumhlukumeza ngoba uma wa decide futhi ukubuyela komunye ubaba owayijola naye. Lo thina siphethe kahle ekhaya yini seqalile vele eselokhuzana esemhlukumeza yabo. So yaqhubeka ke lento yabo ke yokungazwani ngikhumbula nje ngelanga ubaba lo efika wafika ekhaya mabe efika ekhaya ufika umama akabona mayethu uyamfonela uvala ucingo ngathi nami ngiyamfonela ngiyazama ukumchazela ukuthi ubabula wangifusekisa wavala ifoni wahamba kubaba ke waphendela emuva. So lento iqhubekile ke kumhlukumeza ke ubaba la kwaze kwathi ngelinye ilanga ubaba wathi uyafika ezombheka ilapho kowafica khona mina. So mangabe ngifica nami vele usisi wami lo munye wayengekho because lo munye vele kuyafunda lo munye omncane wayehambile eyele kwa aunti ngalelo langa. Ay mangabe efika usho ukuthi nami angazi noma wangifica ngesikhathi esibi noma kwakwenze njani kodwa nje wangifica ngangisanda kuqeda nje ukugeza ngaleso sikhathi ubaba lo engifica. So kwase kwenzeka ke into nami engangayihlelanga ukuthi izokwenzeka sagcina sesikhisana sagcina saze salala ke naye ke. Okay. Ngiyakuzwa mhlambe umbukele emakhaya engadideka. Ubaba wakho biological father washona. Yebo ubaba wethu washona. Lokho ngikubuzisa ukuthi mhlambe nami bese ngiyithola ngidideka nombukele ngadideki the way obiza khona ubaba lo oshutho wafika waniphatha kahle sethandana noma wakho molokhu uthi ubaba lokho kuyangitshela ukuthi umuntu okhuliswe ngenhlonipho umuntu omdala
ubaba vela. So uma wakho uyakuveza ukuthi akayiphethe kahle. Yebo, iqiniso linjalo noma kukumbi-ke phela ukujaja umzali, kodwa lona iqiniso linjalo, indlela akayiphethe ngayo waze wasivezela nathi ayinhle kahle. Okay. Nayi-ke indaba enkulu. Mina siswami la ekhaya angijajani nje, angithanda ukujaja umuntu, ikakhulukazi lo okuyena ozosho udaba lakhe. Ngithanda ukuthi ngisupport yena, ngibe sesayidini lakhe ngayo yonke indlela. Kodwa kuhle mangizokusupporta ngibe nami nginelisekile ngeimpendulo zakho. Leyo ukuthi esevakasha uyageza. Ubethu uzonibona urubeze kuma wakho. Uqeda kugeza uyithola seniyakhisana. Omunye umuntu ekhaya nami ngiyayibuza ukuthi uMagic yini wathi wangena nje nawe uphuma uqeda kugeza dlu ukhisi. Kwenzeka kanjani? Ngicela mhlawumbe usichacisele lowo muzwa loyo wasendlini. Mhlawumbe phela omunye umuntu ngasho ukuthi wakudlwengulani ngoba nami uthe mothi wangithola kabi ngiqeda kugeza ngathuka. Hayi, ngabe nginamanga, akangidlwengulanga futhi akubanga uMagic. Wangifica nje ngoba vele ngangihlalele ngedwa, ngangibhincele ithawula. So wanokha futhi eminyango, ngamvulela, wahlala phansi, wabuza ukuthi yena uma ukephi. Ngamtshela ngathi hayi no, angimazi, engamfonela. Waqala-ke waphinda futhi wabika lona lolu sizo ahlele libika ukuthi yazi uma wenu ngiyamthanda, kodwa nje izinto asengenzele zona, ngimbamba nabantu, aphike axolise kodwa namhlanje buka angimfici. So nami ngagcina ngididekile cause angazi ukuthi yena ngingamduduza ngimthini, yabo, umuntu omdala. Wanani ukuthi-ke ngimbiza ngobaba ngoba phela vele ubejola noma, kodwa akamdalela lokho ekuthenini nami mhlasimpe sengingaba kuphi mangabe ngithandana naye o ngijola naye, yabo, umuntu kanjalo. So-ke sihleli-ke lapho-ke sibuka ama-movie-ke, wathi-ke ayi yena ucabanga ukuthi okungcono uyanqena ukuphindela emuva, ufuna ukulokhuzana ukusale selala, uzolala khona la kusofa. Ngithi mina hayi no, akunankinga, ungalala la kusofa, ngihambe-ke ngekamerweni-ke ngiyomthathela ingubo. Ukuthi kwenzakalani ngalesikhathi ngimnikeza ingubo cause ngabona edonsa isandla sami nje ukuthi ifosho, nami futhi ngayiyela ngifuna ukuqamba amanga, ngayihlalela phansi sabambana-ke. Kodwa nje kwaqala kanjalo-ke, kwakuthi into yethu-ke iyaqhubeka and sesikwenzile lokho phakathi kwethu. Akekho, nami nganginalokho ukuthi hlasimpe uzothi mina hlasimpe kube yiphutha. Hayi, akashongo ukuthi kube yiphutha. Nami futhi-ke ngaba right, angiliboni iphutha kahle kahle elikhona. Ngi-right kahle kahle ngale relationship engikuyona ngoba vele umama ekugcineni vele ubedlala ngayo. Seniyathandana manje? Indoda yami nje. Indoda yami nje ngokuphelele. So ngeke ngijaje ukusebenza kwemizwa, ngizothi mhlambe kuyintando kaNkuluNkulu. Kodwa nakho senilalile, ngicathi lapho-ke la ama-sense akufanele kenzeke khona ukuthi phela ngilalile, yebo, akangiphoqanga, yebo, indoda kamama, kodwa le kuthini ewakho i-feeling nomqondo nokucabanga mawucabanga uma wakho? Indoda kamama kahle kahle ubaba wethu lo washona. Le kahle kahle akusiyona indoda yakhe le. Mase sesikhuluma nje iqiniso. Nanokuthi ayikho vele into engathi ena ihlungu kakhulu ngani ngoba vele bengibona vele eyiphethe kabi edlala ngayo umuntu olungile. Kodwa into engilethela kakhulu nengihlukumeza umoya wami ukuthi umama ukhulelwe ekhaya, ukhulelwe yona ingane le yendoda yami. Kanjani? Bekuyindoda yakhe nje futhi kahle phela akaze beze behlukane. Umama kahle kahle obembalekela ubaba lo ekhaya engasamfuni. Nami ngiyamangala ukuthi uma ngabethi ena ukhulelwe, yena wazi kanjani
ukuthi ena le ngane akayikhulelwe eyale yami indoda, ngoba phela uma ngabe emanzini ugeza abantu abaningi awukwazi ukubona ukuthi ena kahle kahle insila ekabani, yabo. Manje lonto engidida ukuthi why eyikhombe kulo ebe yena ebembalekele, and lento isiyanginyanyisa because ngiyabona ukuthi isizoze yone ubudlelwane bami nomuntu wami. Okay. Umuntu wakho uyazi ukuthi umithisa ingane kuma wakho. Iphutha ke ngilenzile akaze ngize ngikhulume naye, nami leyo ngizwe ekhaya umama esasho. Angeke ngazi yena akaze ezengitshela ukuthi ena umama ukhulelwa, ngazi noma umama usekufikisile kuyena lokho noma akakakufikisi, noma hlasimpe umama inkinga yakhe uyasaba ukusho ngenxa yezinto ebezenza, ngithi phela bebuya aduke ingamtholi le ndoda le. So ngicabanga ukuthi hlasimpe kuyena into eyinkinga kakhulu kuyena ukusho manje ukuthi kahle kahle kunento ekhona. Phela indoda fanele imbuze ukuthi njengoba uthi nje imina lapha nengonile ubone ngani, ngoba wena buye uhamba ama weekend wonke ngingakutholi ngingakwazi ukuthi nikuphi. So ubona ngani lesi sesikhona ukuthi yena esami. Ngicabanga ukuthi inkinga kahle kahle njengamanje ilele lapho, ilapho. Yeah. Okay. Uma wakho uyazi ukuthi wena sekhona into eyenzakalayo phakathi kwakhe nendoda yakhe, osekuyindoda yakho manje? Ayi angiboni ukuthi uyazi. Kodwa njengamanje ade ngimtshela umuntu wami ukuthi sekufanele acacise, kufanele azi, ngoba phela vele naye uyamazi ukuthi nalo muntu lo vele uyamfebela. So kufanele vele azi ukuthi mina ke ngimthathile futhi umuntu wami, ngoba yena ekugcineni iqiniso lithi yena vele yena ubengamfuni. Angithathanga mina umuntu akamthanda, yena umuntu bengamfuni. So angeke ke ngivume ukuthi yena emhlabeni siqedelwe amadoda uma, ngoba phela indlela ebeqomba ngayo ukuthi abafana uzobaqeda bonke thina sogcina thina shuthi phela singaqomanga. Omunye umuntu uzothi qoma ontanga yenu. Kodwa angisho mina. Omunye umuntu engasho uma wakho sothi mhlambe uthatha ontanga yakhe singamdeleli. Usisi ngobe la yini mhlambe thina afuna simsize ngayo? Into engifuna ukuthi ningisize ngayo ukuthi angazi noma ningakwazi ukungitshelela uma noma nimcele naye eze kuyisho ukuze ngikwazi ukumtshela lento ukuthi ubaba wengane yakhe sekuyisoka lakho, ukuthi isoka lami futhi ngiyimisele ngalo nalo ngokusho kwalo lisho kanjalo kumina. Ngingazi yena noma liyangikhohlisa kwamadodana amanga. Ake ngithi ingane ngempela 100% siya confirm ukuthi ingane eyakhe ubaba lo sethandana nawe, uzophatheka kanjani? Lo ngane yakithi uzobasho ukuthi ngamuntu wami iqiniso nje angifuni ukuqamba amanga. Ingane mangabe ngeyakhe ayikho vele into engayijika, vele kuzobe kuyingane yakithi. Kodwa mina ingane ngoyithanda njengengane kamuntu wami, umuntu engamfuni eduze kwendoda umama. Ingane ngeke ngize ngibe nankinga nayo, ngoba phela ingane vele eyakithi ingane. Kodwa nje umama umuntu engamfuni ukuthi akaqhubeka abheka amanye amadoda. Kodwa vele akulula kube kuthiwe ekamuntu wami ingane, because bese ehamba kakhulu ikhona le ndoda bese busy nayo vele njoba sekuqhuma lesi sesiqhumile. Uzwakala usunenzondo towards uma wakho. Ngiyayibuza ukuthi ngabe lenzondo eyokuthi mhlawumbe uma wakho khonto errong ayenzile kuwe, noma ngabe lenzondo eyokuthi uma wakho khonto ayenzile endodeni yakhe ngokuyihlukumeza ngokuyifebela osekuyindoda yakho manje. Mhlawumbe indoda yakhe yathi masixoxela ukuthi uma wakho yayihlukumeza wakhula ienga. Ngifuna uku-understand le anger osunayo towards uma wakho ukuthi iqhamuka ngakuliphi side, ikhona into uma wakho errong ayenza kuwena personal noma lento ayenza kwindoda yakho ikuphatha kabi? Ngicasula umama hayi ngoba ngine enga, ngicasula ukufebe phambi kweingane.
Angifundi ukuqamba amanga. Umzali mangabe efika phambi kwey'ngane kwenza ukuthi iy'ngane inhlonipho ithi ukwehla kancane. Uyabonga lesikhathi kushona ubaba kwangaliyo ukuthi makaqome kodwa ube kuthiwa ubelokhu eqome lokhu ehamba eqome amadoda akhe singawaboni. Yini ozoyihlonipha kumzali wazi amadoda akhe more than 8? Uyabona lapho uthi vele inhlonipho izogcina vele ikwehlela kanti ube kuthiwa lezi zinto zakhe ubezenzela lapha kakhona enze buye ekhaya. Kungabe njengamanje mhlawumbe njengamanje yikho-ke esethole mina ngingane yakhe sengumna kwabo ngoba ukuqoma bengeke ngihlaleke indoda ngingayiqomi nami ngithanda futhi-ke uthanda lukaze nje lube neminyaka. Ngikhumbula mina kunesikalo lapho kuqalwa khona uthando ukuthi fanele uthandane abantu abangakanani. Okay. Ingane lekhulela uma wakho. Makuthiwa noma kuthiwa ikabani. Kukuphatha kanjani ukuthi mhlambe izokhulisa uma wakho uma ubuka lesimo izinto akhule zenza phambi kwenu? Angifuni ukuqamba amanga nayo uma ngabe nje izokhula hlasimpe futhi indlela umama kayiyona umama uzoqoma ngisho seyisalukwazi ayikho leyanto. Uzoqoma ngisho seyisalukwazi nayo shuthi izokhula phela ibuka wona lamanyala. Ibuka wona lamadoda lawa akawaqoma phambi kwey'ngane because angi-understand ukuthi yini emnandi ukuthi uthi usuney'ngane sekho njengoba ngutshela ukuthi abafowethu baze badecide ukuthi ikhaya belidube kusho ukuthi nabo bane-enga. Bengisathi ngizobuza ngabafoyini. Omunye umuntu engasho ukuthi wani ngingakaze nihlale phansi nomama njengey'ngane zakhe nimbonise ukuthi izenzo zakhe ziniphatha kanjani, nimbonise ukuthi mhlambe engasizakala kanjani ngoba omunye umuntu engasho ukuthi mhlambe ukuhamba kababuweni emhlabeni kwamhlukumeza. Bakhuluma nje abafowethu bakhuluma nanokuthi ekugcineni vele ukushona komuntu angeke uhlale vele ungahlukumezeki. Baningi abantu behlukumezeke, abantu bayadlula emhlabeni kodwa lokho akusho ukuthi wena shintsha indlela yokuyiphatha. And angeke umuntu eshonile ezo-replacewa yilo lonke uhlobo lamadoda ukuthi manje wena kahle kahle usho ukuthi kahle kahle umama nje sengikhuluma ngingakhulumi kahle shuthi kahle kahle vele nje ubaba wayevele eshade vele isifebe nje. Hey siswami. Angazi ababukele ekhaya bengathini kodwa mina ngibuka ienga siswami. Ngiyamxoxela nomama uthi asingamjaji. Ngiyayibona ienga osunayo towards yena futhi mhlambe ngiyaunderstand. Angazi mbukele ekhaya wena uyizwa kanjani le ndaba le kodwa akusekuhle umndeni mase usuka nje suke sekubheda. Engifisa ukuthi kwenzeke kukho konke angifisa ukuthi wena siswami uxabane noma wakho noma umzondo uma wakho ngoba vele naye asikazi ukuthi komphatha kanjani ukuthi wena usuthandana nesoka lakhe. Komphatha kanjani wena mawubheka ngokwakho? Angazi angeke ngize ngazi noma uzophatheka kambi noma uzokwenza njani noma belithanda ngempela noma bedlala kodwa ke engibona sengathi kuzokwenzeka uzophatheka kabi phela ayikho into ekuhlungu nje ukuthi umuntu obucabanga ukuthi uyisilima mangabe naye sekwenza isilima iyalimaza ke nje lonto umuntu akafuni isilima sakhe so naye le ndoda njengoba vele beyenza isilima for sure njengoba isimenza isilima vele uzobaseleka. Mbukele emakhaya usisi uthi ufisa simkhulumele noma wakhe uyafisa ngathi at least singathatha uma wakhe ke sinoma simlethela amtshela ukuthi sekwenzakalani phakathi kwakhe nesoka lika ma wakhe leli yena asethandana nalo eselimthembise nokumthembisa izinto ezinhle. Angazi ukuthi lapho umbukelweni ubuka kanjani kodwa ngicathi thina sophela la sizozama ukuxhumana nomama engazi ukuthi kuzolunga kodwa into esoqala siyilungise ukubhula umoya. Akufanele abantu bezalana kube khona onenzondo engaka phakathi kwabo. Bese ngiyacela ke bafowethu sengivala nje ukuthi siqhubeke sibheje ngokusebenzisa izibet
siqhubeke sijoyine EasyBet mongakanawo EasyBet ubuka le video le ngicela ujoyine usebenzise ilink engizoyifaka la ngaphansi bese usebenzisa ipromo code ethi stay50 ngoba ni now EasyBet is the best uthola indathana yama promotion uthola 150% bonus on your first deposit uphinde futhi uyitholele cashback ka 15% each and every week mawukade udlalile ngoba EasyBet is the best. Engakusho nje ukuthi ngiyabonga kakhulu ukuthi benibuka le video naze nafika la ngithanda kakhulu Emakhaya TV ingeyakini nawe. Bye bye.